Marafoli bathi ngo-2025 kwaphinda futhi kwenzeka lokho. Sisukile bafowethu kuona lo nyaka ngempela ke onezinto ezinhle nginensizwa ke lana ngempela esiyaziyo ukuthi ifikile endimini kaMaskandi yangena kofika kwezakala njengamanje umculi esingasho ukuthi abanye abaseza ngemumva basabukela kuyena mfowethu angikunika ithuba ubingelele mfowethu ngibingelele kwintuzuma TV olibingelelayo mhlabe yakhe umfuwa kokololo nje futhi phansi esho kwaveza ukuthi ninzuza ngokuqala ngila entuzuma kwasi bafo sengichazile ngachaza nabalandeli ngendlela engibona bekujabulela ngayo stage nanku umcimbi osuphinda unyaka wesibili mhlambe uyasibona ni komunye unyaka uselectwa uba kulelu uhlaka labaculi abazovotelwa mhlambe ngomunye umnyaka ngendlela mhlambe obona ngayo ukuthi mhlambe nabalandeli bakuthakasele ngayo bwethu njengoba sisebenza nje sishaya umculo kanjena lokho esikubona ugatsheni bobona amakhwantamu kwethu ngonyaka odlule nakulonyaka nje wasibona bafowethu ukhona umuntu ozolithola nathi ngelilanga siyafisa ngelilanga ukuthi lesinominate sivotelwe silwini la khwantamu lelana nasi bama-ona nje usibona nje singama-ona yazi kekuthiwa sebenzela entweni lento oyishoyo into oyaziyo na ukuthi usuka ngaphakathi noma kungakabi isikhathi kodwa isikhathi sakho siyazi isikhathi noma kanjani mfowethu uNkulunkulu unezikhathi zakhe mfethu indlela enza ngayo izinto nami esami isikhathi sozifika nje kwanamanje kwesasikhathi sabanye uyabona nabanye bakhona bafisa ukuba yimina nje namhlanje kodwa isikhathi sekafika siyaza nakubona isikhathi wonke umuntu akalinde mfowethu isikhathi siyofika noma kanjani ngiyakufakazela mina ngiyalibona mina ikhwantamu liza emva kweminyaka ezayo ngoba uyasho ukuthi yonke into inesikhathi futhi nawe lokho uyaku-understanda mfethu mhlambe kubaculi abasokhulayo singakugqugquzela kuphi ukuthi besebenze kanzima mhlambe bebe kuleli zinga leli osukulo wena mfowethu into engaqale ngisho nje ukuthi isikole sibalulekile kuqala ungangeni nje emculweni usenze emculweni qala isikole qala sibalulekile ngoba sibona nje manje mfowethu abanye abaculi bayakhala ukuthi nje ezimanager usomhlaba icontract awasa ngiyifunda yabo iphesenti lamshaya ngoba isikole so ngithi mina abaculi abambo ofunda mfowethu bese ungena emculweni ungangena emculweni ukuthi uze ngoba uzofuna imali yabo into kanjalo ize emculweni ngoba uthanda umculo ngoba unekhono ufuna ukujabulisa abantu leyo nto leyo iyokusiza ekuthenini ngeke uze nayo ipressure ukuthi hey sekufanele ngifike lapha kokhuza ngifike komthandeni ngifike kogatsheni ngifike kolimit uyabo leyo nto leyo ngeke izipressurize kodwa izokunika isibindi ukuthi hayi ngoba vele into ngiyithanda ngizogcina ngifikile lapha phezulu njengoba lami ngisho namhlanje ukuthi ngelinye ilanga kwade ngiyolwini noma kanjani asika madoda isho njalo insizwa isingelinye ilanga kuzokwenzeka kwenzeke kanti sithe igama le TV Intuzuma TV igama lami ke ngu MC nguNkomosi uNdlandla uTholi inhlilo mhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi sibonge